Kaze ukhuluma noManele. Bazohamba kancane. Awu mamazi. Yo, ayi. Uyabona amagalela oku-active aphezulu namhlanje. Yo, uyaphila kodwa? Uyaphila. Bayazi bengikhumbule kanjani? Ubukhunjulwe yimina futhi yabona namhlanje kuzogcina mina. Ngeke ulike sipikisane ubukhunjulwe yimina kakhulu. Nami bengikhumbule kodwa. Asambe implasi kwenye indawo ukuze phela le mpahla yasekhaya ingasifici la. Ngiyakuzwa mama, ngiyakuzwa. Kodwa phela vele yabona ngizokubona kancane yabo mase ngithi tshube ngasema-outhini khona kumele siyilungise. Kodwa phela for wena nga-eda noma 5 minutes yabona 5 minutes nje siyindawo. Singazijahile zey'nkawu zakho. Awuyilapho isikhathi sethu. Hayi okay mama, ngeke ngisahamba. Yabona futhi akaseyizilo umjida. Yabona majida lento yamantombazane. Hayi mfethu, wena uhlusha ukuthi awunantombi. Kodwa-ke ngiya-understand. Mhla wanentombi, you understand.